back to Side Life Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Rated TV show, and namhlanje ke sikhuluma ke ngothando nesithembu. Guys, on the previous episode sibonile ukuthi ke yonke ke into umuntu ayenzayo ke inemphumela. Nakhumbula guys ukuthi ke uSne wahamba ku podcast wafike washo ukuthi ke kunamakhosikazi kababa wakhe angawafuna la ahambe khona, wathi akamfuni uMangwabe abamsize ngalutho, wathi akamfuni uMakhumalo naye akamsize ke ngalutho. Abantu ke okuyibona bathandayo nje kancane, futhi bathanda kancane guys. uSne kahle nje, she's very selfish, uyicabangela yena kuphela. So ntakubona bathandayo, wathi uthanda ke uMacele, ngumacele ke uma wakhe uyamnakekela futhi uhlala nomntanakhe, kanye ke noMayeni naye futhi uyamthanda ngoba uMayeni sometimes uyabonga kuyena amnike izinto asuke eyidinga leso sikhathi. So labo uThunji guys wathi cha abafuni laba hambe khona, phela athi akamfuni ke noMpilo, ngoMpilo uyitshela ukuthi usile in yabo. So it's been back and forth. Umseke zama ukuthi ke le ndaba ke ikhulunywe ukuthi ke uSne axolise, kwathi kuSne into eyisho wayeqinisile futhi ke akazoxola. So guys, on the previous episode guys sibonile ukuthi ke umseke kuzamile futhi ukubahlanganisa ke, wazama bahlanganisa ukuthi bazokhuluma. uSne wavele waphuma wabashiya ngaphandle, wathi uMangabe yazini, no, I'm not gonna let this thing go, ngizophuma nawe, ngifuna ukutshela nje indaba zakho because uhamba ukhuluma ngamagama ethu uthi thina awusifuni ngoba kaze sikwenzele lutho. Athi Sne angaze ngikuthengele ukudla wena ngesikhathi ukhulelwe, ubaba wakho ke uma nto exoshile azange nginakekela mina ngakuthengela igrocery. Wathi uSne we are uzongichomela ngegrocery ayangithengela khona o5 kg engathi uthengele inja ukudla nje okungasili naye angayithengeli kwakhona. So abantu ke la inkundleni zokuxhumana bathi uSne is very ungrateful guys, and wayangazange ayimention izinto ezikanjalo, wayanga appreciate oMangwabe ukuzama kwabo because phela at the end of the day vele akusiyena uma wabo, akusiye uMangwabe, akasiye mama kaSne. So uMangwabe guys was very angry, wathi yazi uSne ngizomconfront, ngifuna umtshela nje indaba zakhe. But uSne agcile sekhala kuMangwabe wathi cha into ayibona ngoSne ukuthi nje ngazuthi ke unenkinga ke emqondweni, and abantu abaningi dala ke besho ukuthi uSne ngathi intambo zakhe ayifiki zonke kuparafini, ezinye ziyasala ivuthi. But ke abanye abantu ke bathi ke uSne guys udinga usizo, psychological help, ngoba ke unenkinga serious, maybe it childhood trauma. Angazi guys ukuthi wena ucabanga ukuthi ke yini engalekelele ukuthi ke le situation ke ibe ngcono, because guys umseleku is trying his level best ukuthi ke umndeni wakhe ube ne peace, but base ngazi ukuthi cha ipeace ke angeke ize ibe khona. But I'm glad ukuthi ke uMangwabe ke uyikhulumile lento guys idlule, because ububona nje even lapha etripini ukuthi abahlelisene kahle bamkwatele. But uMakhumalo kule season uthi angikhulumi lutho nje, selokhu iqale guys. uMakhumalo akazingeni nje, uyambona nje futhi yazini Nkosi yami akafuni ukuyithola esekhulumeni. So yeah guys, this is the last 2 episode yale season yothando nesithembu, and singasho guys ukuthi cha si-enjoyile ngampela ke le season yothando nesithembu. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye. Welcome back to Side Life Show.